leli thuba sizolinika abefundisi ukubafakaze ngomsebenzi omkhulu wenziwa umkhulu inyanga yezulu ibese lodwa nesendilelana inkosi imbusise. Awubachazwa Nazaretha inkosi izimbusise. Uncane nje ngizokusho. Ayikama kuthiwa ushembe akayikhuluma inkohlisi, ushembe ukhuluma into eyokwenzeka noma eyenzekayo. Kwenzeka-ke kwachitheka igazi isikhathi esiningi uhlukana uNazaretha la eliphakameni izansi. Kwathi sesila umkhulu inyanga yezulu yathi njengoba sekuhleli yona la isophile lichitheka igazi. Silokhu safika-ke la akaze kuchitheka igazi. Umkhulu inyanga yezulu walishintsha ibhantshi kwachitheka igazi ngoba ubaba walishintsha ibhantshi wayimela wachitheka igazi. Uthi ngesinye isikhathi mayikhuluma lo uthi sengubasile lo mlilo, sengiwokhele lo mlilo. Ngiyoke ngibone nje ucishe ubani. Namanje usasha lo mlilo uhangohango. Awucishwa umuntu abazama ukucisha bawubasela kakhulu. Njengoba nami ngikho lapha kwenu ngisasho namanje ngithi cha umkhulu wathi usewokhele lo mlilo uyobona ukuthi nami ngithi ngisebancane kusezaba inkumbi ngaphezulu kwenu. Nkosi imbusise. Nkosi imbusise ngizwini.